Ningizimu Afrika ngibingelela kakhulu emndenini wamaBhinqa njengomongameli wamaBhinqa. Igama lami ngongizwe umlando wasemachunwini. Ngishabashebi ngishabashekise inkululeko yabantu omnyama obhinqayo nozaziyo ukuthi imvelaphi yakhe ithini. Okubaleka kakhulu ukuthi njengamanje sisemkhankasweni onzima kakhulu la kusuka khona isimo esidala sencindezelo siba sesimene esisha. Okubalekile njengamanje ngimi lapha phambi kwenu njengomuntu owaphumela obala kwaveza ukukhathazeka kwakhe ngesimo esenzeka emhlabeni wamabhinqa. Sithola amabhinqa being used by other stations and other businesses, but they don't take care of amabhinqa. Ziningi nje inkampani. Uma ungabuza nje ukuthi KFC abantu abathenga KFC bangakanani abangamabhinqa. Kodwa ukwazi ubone ngisho eyodwa KFC iqase umcimbi wamabhinqa, including SA Breweries, including Bidvest, including Unilever, asikaze sibone. Inkampani ke ibhazi ukusupport amabhinqa ama network mhlawumbe kungaba uMTN no Telkom. Nakhona kusuke kwenziwe umfowethu ulokujana iBeef Master uGay Mpuka Ngcobo. So iBeef Master ke iphoqeke nayo ukwazi kulokho. Iphoqa izinto zenzeke. So njengamanje ke la ngimi khona ngimi njengomongameli ukuthi benginilwela ngikhalaza ngokuthi amabhinqa awakwazi ukunominatewa istage esingawudlala umculo kwamabhinqa. Sisuka lapho ke la sisuka khona. And mangilwa lokho and futhi kuyiqiniso. Nestage savuma ukuthi kuyiqiniso. Nabahleli bomcimbi wase ICC bavuma ukuthi kuliqiniso. Nama organizers of the event bavuma ukuthi lokho kuliqiniso. Kodwa sithe mangabe sesihleli phansi sesikhuluma no station manager. Ngijabulile ukuthi intokazi yaseFrehethi futhi ikhulele kwaNongoma. Ngajabula ukuthi mina hawu ite sabelungu sothi potash wa siphethwe intokazi yalapha. Ngajabulela lokho. Sabe kwi conference meeting ne management yonke yase Metro FM saphinde futhi kanye nabahleli bomcimbi la bangibekela esithombeni bathi i-transformation is not an overnight thing, which I know. Kodwa bathi kade siqalile thina i-transformation siuMetro FM ngoba siubonile uMaskandi ukuthi awusewona uMaskandi nje lo okuthiwa kugujwa amasiko, akusikuphi masiko la. We are the music genre. We are the industry that need to be respected. Akumnandi ukubona osaliwa belele emhosheni belele phapha belele ngaphandle kwestadium ngama avancer abo kunuku ikhwapha kunuku igusu kunuku ikhwapha kunuku igusu kunuku imbadada kunuku ikhwapha yonke le nto leyo yabona kubangwe iKFC ibhakede lilodwa. Le nto leyo is an insult to my society as a leader. Mina ke njengomongameli ekulweni kwami angangigxeko ngigxekayo kodwa bengilwela igama elifananise nomntwana ophinda ngene. Mina nomntwana ophinda ngene singamawele. Ngoba umntwana ophinda ngene wathi igama elamenyezwa uWinnie Mandela ngo1980 izwe licindezele ukuboshwe wonke umuntu ukuthi akhulule izwe kwaze kwafokrisana igama elithi freedom nelithi inkululeko nelithi amandla laqala ukushiwa umuntu esifazane uWinnie Mandela ngoba babeboshiwa abanye ngoba babemeya yena bethi akayilutho kodwa waba yiqhawe kazi. Ngakho ke njengamanje ke wathi masifika inkululeko la kwelakithi uma ngosuthu Gatsha Buthelezi, the prime minister of the Zulu nation, inkosi yakwaButhelezi uMtaka Mathole wathi asikwazi ukuba excited ngegama elithi freedom elithi democracy if singazi amakhosi azophathwa kanjani.
base bethi hayi onke amanye ama province awana inkinga sevumile wathi cha la kwaZulu. That's where we become the absolute monarch. Inkosi yethu istatus sawo sifana nesikamongameli kulelizwe. Ingakho isilo sethu siphila istatus esirecognizwe i-constitution of this country. Ingakho sinengonyama trust. Ngakho ke nami njengongizwe umlando kwamchunu. Nengangibiza ngohlanya, nengangibiza ngomuntu onganikhathalele ngenxa yokuthi wena unonembe enhlizweni yakho yokuthi sanga sabanga intombi nawe emahlangeni. Ngakho angifanele ukuphatha. Ukhohle ukuthi ebufaneni bethu nasekwaluseni kwethu nasebhukudeni kwethu asabhukude manje siphethizwe. That's why I've tell the management of SABC straight away ukuthi don't treat me as an ex-employee, as an angry employee. I'm no longer interested to go back to SABC. I've said I've departed there, SABC, and I will only go back there to be interviewed by the younger generation as the president of this country. Not as umuntu who is angry or ex elwela ukuthi nje ingane yami ifunde emakhaya kodwa ezomfazi owala ekhaya ufunde endaweni ethize. Never. That's why ke bengihloniphile Metro FM ngiyabonga ukuthi nikwazi ukungihlonipha ngelutho as a management. Bese kuba namagciwane kangaphathe SABC anama issues awo personally ngongizwe. Angikwazi mina ukuthuka umndeni wami ngoba umndeni wami SABC iyona yanginikeza platform yokuqala. Kodwa ngikwazi ngawaraise ama issues when I'm not happy about a certain issues that not touch to my personal life, touch it to the society. I have to raise those issues. And then I am the president of the Benga Nation, appointed by His Majesty King Mr. Zulukozulu team. As I'm standing here, I want to honor Metro FM. I want to honor the organizers of the event to tell you straight that we have came to the conclusion, and they've told me that they've written to an ICASA because it's now the transformation period of our lifetime. The transformation started le eMpumalanga, eMbombela, la ehostwe khona ama Metro FM Music Awards. La basho khona straight ukuthi uma sikande thina siqalile ukuthi si transform, siyawu interviewer noma singenalo ilungelo lokudlala ngoba siyawubona ukuthi is becoming a most popular music in South Africa and we can't ignore that. Ingakho amabhinqa siwaqashile abayingxenye yani na yomcimbi wama Metro FM Music Award obusempumalanga ngonyaka odlule. La sabona khona uMthandeni SK eperformer noLwandle Nkulu. Lokho kukodwa kwakuveza ngokusobala ukuthi i-transformation has begun. Ngiyakubonga lokho. Ngawushayela ihlombe kakhulu uMetro FM ukuthi ukwazi ukuthi wazi ukuthi uma ufuna ukubuyisa indlovu uqala ngenqina. Ubambe lelodwa nomunye abambe lisemumva. La amabili azoyiwela. Ngakho ke mina njengomongameli wamabhinqa ngibhalelile iCASA, ngayibhalela iSABC board ukuthi ngiyacela i-agent meeting. Nami ngicela bengihloniphe njengomongameli wamabhinqa. They must not treat me as their ex-employee. Never. And I repeat, they must not do that. Because that is very dangerous. Because when I'm in charge of this country, I will remind them. Lokho ke kuzobe ngasangifanele njengomholi. Ngoba umholi akathi ukutheli. You don't get on stage and be angry. You don't lead people and be angry. You negotiate and then you engage. And then into balekile njengamanje bathe mabekwenza lokho banqoma baze bathi into esiyithandayo sekuna noMaskandi okuthiwa yiWoolies. uMaskandi okwazi uku-associate urelate ne-youth nasema-universities kunobhinqa Friday, kunobhinqa Tuesday, ingoma Friday, ingoma Wednesday, yonke leyo nto leyo it shows ukuthi umndeni wami njengobaba wawo omabhinqa is highly successful. Ngokubhala kwami incwadi ngibhalelwe iCASA uthi iCASA I acknowledge
ngokubhala kwami incwadi ngibhalela iboard management yase SABC ngisho ngithi mina I'm raising my issues ukuthi asikwazi ukuzohlola imphela phansi kwesihlahla nathi sicela ungena endlini ngoba how do you respect and honor a person ongamazi ukuthi udlala kanjani ngoba we need a playlist asisho sicela uhlelo likaMaskandi we need ukuthi ube playlisted uMaskandi we Metro FM and to other urban station including Gagazi here eKwaZulu Natal. Therefore, as a president of the Pingwa Nation, we have agreed, we have concluded, and I admire the event. I am saying and declaring today that all the Pingwa Nation at large and all Maskandi at large, those who have resisted and those who have honored and continued with the program of Amapinga, I say today, kubo bonke amabhinqa ngicela siphelele emcimbini wase Metro FM Music Award. Inkosi yenu izobe khona. Ukulwa kwami engulwile kube ukulwa kuhle. Siqobile mabhinqa.